Siyatusika malakheni ngcwele namandla akhe amakhulu. UNkulunkulu wena wethu izolo namhlanje kuze kube naphakade. Bonakala kaNkulunkulu wethu namhlanje ntambama egameni likaJesu. Sikunikeza Baba wethu namandla onke izibongo zonke ezikufanele wena njengoNkulunkulu. Sikunikeza udumo lonke Baba wethu ongcwele olukufanele wena njengoNkulunkulu. Siyakutusa Baba wethu namandla onke ngomsebenzi owenzayo empilweni zethu nakubantu bakho. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithi phakama dwala lethu, sithi phakama uNkulunkulu wethu omile njalo, sithi phakama uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi phakama Baba wethu. UNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu ongashintshwa nayizimo. Sikunikeza udumo Baba wethu namandla onke. Siyakutusa, siyakukhothamela. In the name of Jesus, we worship you and give you praise, oh God. Thank you for everything, oh God, that you have done and everything that you are doing. Everything, Baba, to the man that you are preparing for us. We receive it, Baba, what you're doing. See about my way. Amen. Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo lonke Baba wethu ongcwele lukufanele wena wedwa. Bonkulunkulu bonke uNkulunkulu wethu ongcwele sikhonza situsa wena wedwa. UNkulunkulu ovezile amandla akhe amakhulu wawelisa abantwana baka-Israyeli olwandle olubomvu. Siyabonga Baba wethu namandla ukuthi nathi namhlanje uyasiwelisela Baba wethu ongcwele naphesheya. Uyavula indlela kaHlombasibi, uyavula indlela olwandle. UNkulunkulu oqamba amasu Baba wethu ongcwele ukuze unyawo lethu lungalimali. Egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uyakwenza konke lokhu ngawo amandla akho ngegama likaJesu. We give you praise, oh God. We give you praise, oh God. Pour out your spirit in this place. Signs and wonders in the name of Jesus. We thank you, Lord, for your glory in this place. In the name of Jesus. You shall accompany your word by signs and wonders. Lives will be transformed in the name of Jesus. A deluge of the glory in this place. Of the breath and the yoke to sweet power of God. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We anticipate a great Lord of God. We anticipate a new wave of the Lord in the name of Jesus. Oh, we love you, God. We love you, Jesus. Okay, guys, just a quick one before we get the switch. Alto.